Sanibonani. Ngiyaphila mphakathi esidobisini. Ngathi nenhlanhla kusefikile umphakathi uyadlula. Ufuna ukudlulisa umlayezo. Uzonibingelela uyadlula ukhuthuma kwama-hostel. Uzoshiya umlayezo, uzongitshela ukuthi ke inhlelo bazobuka ukuthi inhlelo zizoba nini zala eSoweto ezohambela iSoweto yonke. Sobe sesinika ama-struct ukuthi uzohamba ngale struct ezosebenza. So ngicela simnike indlebe ukuthi uthini uphakela umthakathi. Uye uphakela umthakathi. Uzokanda abandaba. Uthule nje. Sanibonani. Ngiyathokoza izindlela zami zonke ubabuthongo. Siyazana kakhulu nobabuthongo. Nduna ozani ngapha. Yebo siyabingelela ngenkulu into Ozani ngapha ngemva. ey'nduneni zonke. Siyabingelela ey'nsizweni sanibona madoda. Yebo. Siyabingelela komama ney'ngane zami sanibona bodadewethu. Siyami lapha sihamba nje sihambe siyabingelela abahlonishwa iy'nduna zethu ukuthi nxa umnqami lajuku nje yabona into siyabonga mfana wakithi njengoba nani inhlanithi uyeza uphakela umthakathi nathi sobe sithi luyeza ukhethe akithi ngoba yilapho-ke siyokhombisa khona amandla ethu uma bengafuni ukusilalela ngakho-ke ey'nsukwini nje ezizayo ubaba uThongo siyazana naye Yes. Angingakhuzwa kanjena ningamadoda uyindoda usuzwamila nentela ulalezi. Hayi. So ke unensizwa madoda. Kukhona nemvubu lapha emotweni wababa. Uzophuma. Uyezwa khona nemvubu la emotweni. Kulula kithi ke lokho. Uyabona nje uma waziwa ngokuthi awuzwa khululeka mngane wami uzozwa la. Khululeka nje hawu uyabona ke laba abenza siyabalungisa. Wena ndoda othi koyithi zile pirates suke kuleyo ndoda lo mana ngapha. Mana lapha. Niya kakhulu metho simbone ukuthi uyahlanga. Bafowethu asizukwenza izinto ezingalungile ezweni. Njengoba sihlanganisa kanje sizosebenzisa lokuhlangana kwethu kanje ukuthi sithi we madoda eniphethe niyalibona nihostel uthi linjani wemadoda eniphethe niyabona nabantu ingane zethu idlala lapho kugeleza khona amanzi ahambisana nendle niyezwa niyabona yini ukuthi abantu bakithi bahlala endaweni engcole kanjani nizobabona njengoba kuzokhankaswa nje bazobe begcwele la bezothi hayi sizonenzela ukuthi yonke leminyaka lento ayenziwa ngani sesifuna ke manje ukuthi kuthiwa kuzokwenziwa manje ngoba sesikhathele ukulinda into enhle sizobenzela yona asisho ukuthi abaphume enkundleni sithi izinto kabeyeke ukuthembisa manje abazenze manje sithi akekho umuntu esithi akaphume esikhundleni sithi wendoda ebaleni kukhethwe ikhansela ake nibuka abantu abenza izinto eziphilayo ngempela kukhethwe bona usinike njoba kuzinketho zamakhansela nje umuntu ofuna ukuba ikhansela Nikwejwayeleke lokho kwegqoko. Hlonipha ngoba uhamba isikhathi uhamba namakhosi ube muholi. Yabo. Uyezwa ngoye lapho wena umweze lapho ngemuva. Yabo mfowethu. Yeah. So ke lapho siyeza ngomeni sidlula manga. Bafowethu umuntu ofuna ukuba ikhansela ngomhla ka4 July ngomhla ka4 November umuntu ofuna ukuba ikhansela ngomhla ka4 November kulonyaka lo sicela ukumbona engena kulombhidlango wokulwela izwe uma ethi umuntu ufuna ukuba ikhansela engekho kulombhidlango wokulwela izwe
ningayifaki leyo nja leyo ezosichithela isikhathi. Ngawufaki nje lo mgodoyi loyo ozosichithela umuntu othi ufuna uba ikhansela kusuka manje. Sicela ukumbona kulombhidla ngokulwelizwe. Sifuna ukumuzwa futhi ekhuluma. Asifuna sitshene ukuthi uzolungisa ukuthi nokuthi ebengenamali eqamba manga. Akakuyeke nje lokho umuntu ukuthi hayi ngizolungisa ukuthi athi sivele sihlala nawe la eDobsonville. Ivele igeleza indle kanje ukhona. Musu uqamba amanga ukuthi uzoyilungisa. Bekufuna uqala uthathe ipiki ungezuholelwa muntu. Ulungise le yathi sikubone ngempela ukuthi uzolungisa. Nakho mina nginamali, ngisukumile, ngithi akulungiswe. Abantu bokuhamba bayahamba manje. Abantu bokufika sebeyahamba baningi nje bayahamba impela manje. Niyazi. Anginayo kodwa imali. Wena ufuna uqala ungena esikhundleni. Ukuze uzokwenzeni. Umuntu ofuna ukuba ikhansela sicela ukumbona kulombhidlango lo. Sizobona ukuthi lo muntu serious ngempela. Uma umuntu eyikhansela kumanje enganelekeleli izwe ukuthi liphume kulokho kuhlupheka akafuseke nje esikhundleni ngoba siyashintsha kwamengameli mayingaze ukukhuluma into esile namhlanje. Thina siwumphakathi wase South Africa sinelungelo eligcwele lokumisa izwe nse sithi akehle esikhundleni. So sicela ukuthi abantu abakhuluma into esile asizukulinda iParliament. Lezi izinto eziphasiswa lapha eParliament azisisizi thina. Sesifuna into ezokhuluma nathi njengamanje. Ayizonke inkaba ibambe khona siyabonga. Dobsonville hostel.
ngicabanga ukuthi i-hostel lesi Dixonville Hostels. Lesingaki, let me check. Dixonville is 5. That's 5. Nazi indona ney'nsizwa. Dixonville Hostel. Namhlanje besihamba sivakashela ama-hostel. Kuhamba nje kuzobingelela iy'nsizwa, kuyadlulwa nje u-check-a iy'nsizwa. Kuyabingelela. Sibuye sikhumbule ukuthi kusasa kulapha eBhenoni. eBhenoni kunematch lapha ehlelwe ATDF. So wonke umuntu owakhela iBhenoni angakhona aphume nje ngobuningi. Abantu ahlanganyela nale match ezobe kusasa khona lapha eBhenoni. Lana kuse Dixonville hostel. Kuse hostel la phakathi la hostel. So kusasa ne-ATDF nje ihlele imashi enkulukazi iqala ngo-8 isikhathi. Ngo-8 isikhathi. So Dixonville. Batheleka abantu ke bazobingelela Nsinduna. Umlayezo masinya bo. Uyadlula hamba. Yena ngaphakathi. Umlayezo uyadlula. Você Dixonville. Você Dixonville. Mas aposta para tu. Ele é toda.
Soweto la. Yeah, le hostel ngaphansi kweSoweto. Hello Mzansi, welcome to Mgosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Namhluphakela umthakathi bika lapha eDobsonville Hostel. Avakashelele leyana hostel. Siyadika ukuthi uphakela umthakathi ehlezi ahembela tindzawo letihlukahlukene. Acinisa yona indzaba phela yokuthi bantu laba la South Africa ngalokungekho emthethweni abavamuze nkosi yami uthi nje akufika emhla ka-30 bashaye bachithe South Africa and go back to their countries bayolungisa ema-countries abo. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. So goodbye.